Hi there, Sawubona. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate to Summer 30 Maskandi music, Maskandi updates, Ukhozi FM song of the year. Sisakhuluma ngaleya last year, sizokhuluma ngokwenzeka manje. Siyaxoxa guys, akuliwa bakithi sixabane siyaxoxa niyangizwa nje netone yami ukuthi isho lokho ukuthi siyaxoxa. Mina-ke ngoba bengicabanga ukuthi la kuKhozi FM benayo song of the year ngilindele-ke basho-ke ngisola i-comment ethi umgomo wokhozi. Ngiyayizwa i-comment ethi umgomo wekhozi uvotela ingoma oyithandayo, hhayi ingoma edumile. Kusho ukuthi kuKhozi FM laphaya ku-song of the year abakhethi ojuice, bafaka nje ingoma lezi ezizofakwa abalandeli bokhozi beyivotela ukuthi zingene kwi-top 10 noma bayayitomulela. Mina yazi ukuthi why i-message bengiyisa kwi-station, kwi-radio station, sengithi station, kwi-radio station Ukhozi FM. Ukhozi FM akusiyi radio station nje. Yikho ngikutshela ukuthi lo mhla ka-31 sihamba siyoncika khona ngoba sikhule kanjalo. Bona into yabo kumele beyitadishe beUkhozi FM ne-management. Belifuna ibhizinisi ngoba le eyenza ukuthi kufike ekutheni ingoma ethandwayo noma usho na ukuthi ingoma oyithandayo oyivotelayo inebhizinisi loKhozi FM no-SABC ngaphezu kwabalandeli, ngaphezu kwabantu. Yabo le answer yokuthi ingoma ethandwayo. Mayithandwa phela ingoma ayithandwe kakhulu after siwiniwe. Ayithandwe kakhulu ifike kwi-stage kuphi South African Music Awards. I-song of the year ephelele kuKhozi. Ngoba kuyingoma ethandwa kanti uthando njani lo selfish. Lu-selfish phela lo thando. Uyacabanga ukuthi kahle angifuni ukuyenza ibe kabi le video. Into engiyibukayo ukuthi i-artist-ke ibuyelwa kangakanani. Ngoba phela lama SMS ayashintshwa abe imali. Uma kuzoba nokuthi umlandeli we-artist oyedwa ugcine sevota ngo-5,000, hhayi ngithi nje i-minimum u-5,000, angazi yewe guys, angazi ukuthi ikhuphuke emalini, kodwa ngeke ngizizwe nje iy'ndaba ukuthi ngempela yibo u-serious ngalelo hlobo. Ma ukuthi kuzoba khona umlaleli wokhozi enzela oyedwa, enzela nje ubuqhawe be-artist yakhe evote ngo-5,000, akucace-ke kwi-artist ngoba phela shuthi inamandla le-artist. Ilento bengisho last year, shuthi inamandla le-artist. Ukunalokho bona bazothatha malini, i-artist ithole malini, abalandeli bavote ngamalini, bevote ngo-10,000. Kujike kungasasebenzeki kahle after ne-artist ingasakwazi ukungena kahle stage ngoba yazi ukuthi kwenzakalani Sithando, asilwe. Abavotayo enye audience kodwa bakuKhozi FM. Laba bafika kuqala kulezi ndawo lezi zokujabula ukuthi bazobe bekule ndawo unyaka bawuhlukanisa la i-South Africa leyo noma umphakathi ohlukile. Yingakho kutholakala ukuthi lapha abafikile bazobuka i-artist performa live yilaba sebecasukile mase kubalwa sekucula enye artist belindele enye ingoma. Bakulungisa kanjani lokho? Yayenza ukuthi into etheni Ukhozi ngoba luyi-radio station njengoba besebenza fanele beyibuka ukuthi into abayenzayo izobalimaza kuphi. Mina ngendlela engibuka ngayo abantu bazodinwa ngesikhathi badinwa nale Ukhozi lulaphaya kuma-Summer 30 South African Music Awards, i-radio station enkulu. Makuphakama abasakazi boKhozi FM abavelele i-audience ithule. Why? Ngoba kunezinto ezibhurayo abazenzayo, babhura abantu. Ngasengithini njengoba sikhuluma nokho ukuthi benginale ngiyaxolisa lokhu kuhleka ovele phakathi, lokhu kuhleka ngiyaxolisa bakithi-ke. Mina bengibuza ukuthi bazizwe kanjani serious umbuzo lo. Ngoba anikuboni khona kufana nokuthi barojiwe, bona bawinile barojiwe. Song of the year ingoma ethandayo. Lolu thando luphele ngomhla ka-31 December kuphela. Phela le ngoma le bekufanele ngabe niyibelesele guys, nayibelesele sekufika ku-South African Music Awards naya i-second layo. 3 second noma i-chorus ayikho
kwi-stage lase-South Africa, South African Music Awards. Ngeke ngibale-ke kwezinye indaba, mina ngikaze ngizwe umlando nje, umlando kodwa njengoba ngithi umlando. Hayi. Ukuthi ngifuna ngizwe kube ngathi ngekhona into engizama ukuyenza mase ngikhuluma kabi nami ngigcine senginiba nama-comment a-negative kanti angikho negative. Fanele ngabe phela-ke ithe inqamula unyaka yabhiyozelwa South African Music Awards kubungazwa umsebenzi ophathelene nomculo. Iphi ingoma ehlukanisa unyaka kuKhozi? Bona-ke sengisholo kuKhozi ukuthi phela ingoma yabo Ukhozi FM Song of the Year, kanti kusho ukuthini lokho ngokwabo? Isithandiwe-ke ngevoti, ivinjwe ubani lapha? Ubani oyivimbile? Ngoba phela manje lezi eseyifakwa okuthiwa Best Bani Record of the Year zifakwe ngokubheka kwezinto ey'ningi ukuthi lana okustromwa khona umusic mhlampe zithini, la kuphathelene khona no-music online zithini. Zangena-ke lezi ngoma ngoba mina ngiyilandelile ama-category ukuthi hayibo le ngoma la cha kuyashaya, nale category ethi Record of the Year basebenzile lapha. Khona oKabza the Small, khona oTyler, khona okonjubani bandla. Ngiyabakhohlwa-ke amaculo, ngiyawazi ngiwakhohlwa ama-artist. Uyabona kodwa i-list, uyabona ukuthi laba vele bonke kule category ilaba abashaye i-Song of the Year. Vele-ke ngeke bewine bonke. Ukuyibona lento mayenzeka nalana okusuke ku lama awards ngizothini ama-actors mathiwe best male, basuke bonke bewo-best male, kube ukuthi uyedwa ozothatha i-award. Mina ngiqaba ukuthi-ke i-Song of the Year ikhona. Uzothi ikhona i-Song of the Year. Ngisho ungahamba ngisho ungasesha manje online uthi Ukhozi FM Song of the Year, ibaphelezela-phi-ke ingoma yabo? Bona bayibone leyo nto ukuthi khona la igeja khona. Hayi Ukhozi ayakhulume nalo, sifuna ukuzwa ngalo-ke manje ngoba phela barobha abalaleli. 10,000 bevota, abasanayo ne-reward yokuthi-ke i-Song of the Year yabo ikufike kumasama. Hayibo, ayisaveli nje ngisho kumlando omfishane. Leya intro silalelile ekuqaleni uziyavela ingoma, kuyasho ukuthi ipiano kwenzakaleni ngayo, kwakwazi kwavela imidanso efike nepiano, nawa shazi amaculo epiano, ikwaito isuka kuphi kanjani. Onkalakathi uMandoza akekho njengamanje nathi. Kodwa makuthinta izinto ezino-music uyangena inkalakathi eMandoza. Ngathi lapha kwi-rugby makubhiyozwa uyizwa kahle inkalakathi, umsebenzi wengoma uMandoza ashiya nayo. Ukhozi FM lingene ningaphinde nikhulumele Ukhozi. Ngifuna yase ngifisa nokubafonela manje ngibabuze bona le mpendulo ngizobheka. Khululekani guys, angiqeni. Hayi, ngiyaxolisa bandla, ngiyaxolisa ukuhleka kabi, ngiyaxolisa. Ngifuna ukubheka inamba yakuKhozi. Ngempela yini lento abayenzile? Khona la engangabona khona sesiphumile kuKhozi. Khona la engangabona khona labo bhuti labana ngayitshela ukuthi hayi bayawazi uMaskandi bekwenye i-TV show. Kule TV show ungena la akhona bafike kube i-interview le emfishane mase kudlala umusic because bayacula. Bangibabheka ngathi amaZulu bayawazi uMaskandi, ngeke ngibabale kodwa ngeke ngibale ukuthi basebenzisana namuphi ubhuti ngoba kusanokushisa. Sekufika ithuba lokuthi bebuzwa imibuzo, into eyenjalo kufike kudlala ingoma. Mase kudlala ingoma wena into oyishoyo igama le-artist negama lengoma. Angifuni ukunitshela ukuthi yiphi leyo ngoma bayidlala, babuzwa labo bhuti bangawina. Aze ngizwe nje hayi yadlalwa ingoma kulabo bhuti abawu-2.
futhi ngoba ngibona ukuthi ngikhuluma into engingayazi ngizobalanda ngoba ngiyazi ukuthi layo lama-artist asebenzisana nayiphi i-artist ekuhlozi nobani. Yadlalwa-ke ingoma yadlalwa kwaze kwafika phela ngithi shuthi banikezwa ama-seconds ukuthi-ke ubuyilalela ingoma uyizwe la ngasekuqaleni ukuze usheshe ubambe-ke ne-artist. Yeza bayivala babuzwa-ke igama le-artist ingoma ithini du bathola u-0. Seyisiyidlala ingoma hhayi mina ngiyazi into enjeni kodwa hhayi angixabene-ke ne-artist ungaze ungisukele nje okwe-artist khohlwa ngeke ngize ngixabane nabo ngasho ukuthi ngiyawusupport umculo wabo bonke. Leli side leli engikhuluma ngalo kakhulu ngijoyine late ngenxa yey'ndaba. Ngizwe kakhulu iy'ndaba zakhona ngahamba ngayoy'lunguzela ngathola iy'ndaba engiy'thandayo kwaba yilokho-ke. Hawu Ukhozi bebelaphaya beswenkile. Mina nje ngibona ukuthi isithunzi sabo sizoshona phansi bengaboni ngoba ngesinye isikhathi ngokuzwa ngabantu abaningi kodwa bengeke beze bekuphelezele yonke indawo inkinga leyo nto. Ngoba kuleza y'teshi ezinye amabhinci asuke engekho la uzosuka khona mhlampe ethatha imakethe nginithandani mase kuyamenyezwa-ke. Uzofika kwenye indawo bethi nginithandani bevele bethi abantu abasebenzi kahle labo bey'thulele. Njengoba kwenzekile abangenanga ku-number 1 kwikhalenda ya-2024 mahhala. Bayazi ukuthi why bangena ku-number 1 kwi-list yezinto ey'trendile ku-2024 uJanuwari kunoKhozi FM. Uma ungahamba uyofunda ukuthi why uKhozi FM lube u-number 1 kuleya list. Sikokwesibili bephindela. Okokuqala-ke saxola sathi thina hawu shuthi bekuyisikhathi sokuthi usisi ashayine. Ngathi nami angithandi ukuthi kubhulishe usisi uhambile wahamba yabo. Kodwa naye ingoma yakhe wawuyizwa isiphakathi. Kwahamba isikhathi sagcina sesiyizwile. Khona kuyingoma ehlukanisa unyaka. Ingoma oyilindiza ingene icishe iyophela kuma uyibamba. Mhlampe ngoba usuyilalele kaningi sekuma iqala icule ekhanda i-song of the year imikhuba yokhozi yonke. Babuya last year benza into efanayo. Oka-last year kungixake kakhulu. Yabo lokho kasisi yena ingoma yakhe bengiye ngiyizwe kokwama ngayizwa kabili ematekisini. Ngakaze ngizwe. Ngabona omunye ubhuti wenza i-TikTok video eyidlala. Lena eyakuKhozi le. Hayi, ngathi abantu banonya. Sengisola nabantu ukuthi banonya. Angazi ukuthi abantu benze njani. Ngathi banonya kodwa ngisola abantu. Ngoba nabantu nabo babuye babe nalo ulunya. Ikhona into engekho right. Njengoba ngitshela ukuthi Nkosi yami. Lana engihlala ngakhona zikhona indawo engidlula kuzona like Monday to Friday ebathanda khona uMaskandi. Awusabalele kuMaskandi kodwa zikhona indawo hayi guys ngeke bengayidlali abayidlali angizwa kodwa iParis manje bayaliphinda. IParis badlala njengale ngoba yanomcebo noMaster KG. And nami into engiyibukayo futhi engaze ixabanise Mthandeni noLwa into yokuthi mhlampe bayikala ingoma ukuthi izokwenza njani ivele yenze ngaphezu njengoba kwenziwa kuMaster KG noMcebo ukuthi baba nayo i-agreement. I-agreement yabo ukuthi besebenze kangaka benze le ngoma mhlampe be-estimate ukuthi le ngoma izobasebenzela ongakanani. Bebe naleyo agreement ekhona phansi beyisayinile leyo contract ukuthi-ke sicabanga ukuthi izokwenza nje ingoma. Kanti amandla-ke engoma le ngoma yavele yathumeka phesheya. Mayisithumeke phesheya kwaqala le challenge eJerusalem. Mayisiqala le challenge eJerusalem yagcwala amazwe onke. Ngoba mina mongathi asilanda ukuthi eJerusalem ama challenges ayo
not i-challenges as if iy'nkinga, i-challenge, dance challenge beyenziwa kuma-airports ahlukahlukene, emsebenzini, odokotela, amanesi. Yeyi, iJerusalem yenza into kwayilana-ke. Sekuvela ukuthini-ke manje, ingoma isiyenza imali eningi kakhulu ukunalokho bebekucabangile baku-estimate uNomcebo noMaster KG. Sekufunani-ke lapho? Sekufuna nje iqiniso. Ngoba phela abasebenzisene bekhuluma eceleni, bevumelana. Yasuka indaba yabo yangenwa abantu abaningi. Indlela engiyibuke ngayo, ngoba ngase ngibuka nama-artist avumelana noMaster KG ukuthi uMaster KG phela nayo bengazi ukuthi ingoma izokwenza nje, kodwa ekuqaleni ngesikhathi besebenza basebenze kahle. Futhi okunye uNomcebo ubevela kuyiteji ey'ningi ephofema le ngoma. Ngeke ayophefoma le phesheya i-check libhalwe ose-South Africa, okusho ukuthi nayo bephoketha ngale ngoma. Inkinga manje la online isihambe kakhulu, la online isiyenza kakhulu imali. Lokhu ababengakulindelanga yaqala kanjalo-ke ingxabano. Kwase kuba khona-ke obhuti bethu nomalume abakholelwa ukuthi-ke ama-views ayathenga. Ngase ngiba nombuzo wokuthi uMaster KG noNomcebo manisho baxatshaniswe yini? Ngoba leya ngoma i-sound ishaya ama-views aphezulu, i-video yakhona ama-views aphezulu, yilo oseyi-translator ey'bhala nge-English, ama-views aphezulu. Ku-Spotify angaze ngi-check-e, kodwa bona bayikali kusaseksi yengoma. Kanti isifikile ingoma izojika vele yenze iy'manga. Ngabuka ukuthi mhlampe nginakulwa noMthandeni bazoba naleyo nkinga leyo. Kuphinde futhi kube ukuthi-ke ulwa ukhulunyiswa obani eceleni, siyayihleba nje leyo part, ayibalulekile. Kube ukuthi ula obani abamkhulumisa eceleni. Kodwa ngesikhathi ingoma ilobe ikhula, angithi bayazi abaningi ukuthi nemali iyeza njalo. Sebezolokhu bethi ucindezela ingane, i-contract yabo yayithini, i-agreement yabo yayithini. Mase kube ukuthi-ke usefisa ukumjabulisa kanjani, uyabona. Hhayi ingenwa abantu, ngoba ingenwa nje abantu abayingeni kahle. Nakhona ukuthi nayo isifike kwi-record of the year, kungenzeka ukuthi ngempela bebengalindeli ukuthi bengayithola. Njengoba sebeyithola nje sebezoyibungaza, bediscuss bona ukuthi senze njani. Inkinga ile siminyaminya, le traffic ekhona, le havoc le esidila nayo. Sifuna ukujabula, abafuni, benza sengathi siphiwa yibo. Le traffic siyabhiyoza, abafuni. Samelana nento. Sifuna ukujabula, abafuni. Okube-ke thina siyakwazi ukujabula uma kujatshulwa kwamakhelwane, siyakwazi. We guys, ngifisa ngathi ngabe ngiyanibuyisela ividiyo ukuthi ijele sasilijabulele kanjani, ijele. Ngoba kwakuyingoma efanele laphayana. Ngawaqoqa amavidiyo ukuthi kuthiwa ngawaqoqa. Ngaleso sikhathi-ke ngangisahamba kahle nje ney'ndaba zamaskandi, lobo ngisho ukuthi asisaphotheni umculo wasekhaya. Kubhede nge-Paris, ngoba ngesikhathi sangizwe nomtalabo nokugadla nakhona ngangihlezi ngisho ukuthi mina into yabo ngithatha nje ngento ehlekisayo. Uma benamagama alumelayo angiwafaki lawo mavidiyo ngoba ngibalekela inhlamba. Kwafika-ke isikhathi se-Paris, kwalana-ke engithole khona nje amakhomenti engiwaqalayo. Hawu, ngiyakhumbula phela ngisakhuluma ngejele ngangiwabona amakhomenti engangiwathola ukuthi hhayi ngiyabonga, nami ngiyabonga, ngoba vele ngangikhuluma into engangisuke ngiyibona leso sikhathi isenhlizweni yami, ngiyi-happy futhi ukuthi hayibo nayo ingoma ihamba, ingena ngisho emshadweni, ingenaphi. Lafika i-Paris, bangiqumba phansi ngezinhlamba guys, futhi ningizwe kahle. Abalandeli ababecasukile le nto engiyishoyo ukuthi kunamandla e-artist, kunamandla engoma. Kodwa yayikhona indlela yokuthi vele sizovotela lesi emthandayo ngaphandle kokuthuka inhlamba.
Angisho futhi ukuthi ilaba abalandeli kuphela abanalo mkhuba. Into yakaMaskandi nje. Ngike ngayibuka isikhathi eside ngaze ngathi hayibo lento le izosabisa obuka mhlampe ko-Facebook, obuke ko-TikTok, azagcina ukusaba emcimbini ngoba ethi hayibo laphayana phela into yakhona, indlela okwenzeka ngayo mawufika kulama-page anoMaskandi. Yinto abayenza online, ake ngisho njalo. Ngoba nami ngabona ukuthi okay, babona sengathi ngicindezela. Kanti mina ngithi mkhulu as i-brand. Mkhulu, yes. Kodwa ingoma yakhe this time, no. Ungakusho ngathi umkhulu as i-brand and indlela asebenza ngayo uyasebenza. Uyasebenza. Mina ngifisa ngathi khona umuntu ongahlala eduze ngokuthembeka ngeqiniso amtshele ngebhizinisi ngendlela e-right. Ngoba ikhona enye interview engayilalela ngabona ukuthi ezinye izinto kufanele ukuthi bemchazele khona ngoba abantu abanalo iqiniso kahle hle. Ngisho abawumndeni ababe neqiniso. Kodwa nje indlela asebenza ngayo uzoya kude kakhulu-ke ngokusebenza. Yabo into yokupromotha. Kube ukuthi nje ngathi i-comment section ingaba nakho ukuba positive. Kubona bobabili. Manje ukhuluma into engekho kanje ngoba uthi ukhuluma leyo nto vele kuthiwa intombazane yazini ngoMaskandi. Besho kanje. Kanti laphayana bengama-artist egcineni bawosomabhizinisi. Ngoba yili ibhizinisi labo leli. Manje sikwazi ukuthi sibulale omunye bese sishayela omunye ihlombe. Sifuna beye phambili bobabili. Futhi siyafika isikhathi la lokuthi cha, uphakeme laphaya kusakhokhwa amandla. Avuka amandla ngapha kanjalo. Iyenzeka nje leyo nto. Ngeke kuhlezi kuyindawo eyodwa ezoba perfect noma i-right. Kuyabonakala ngesinye isikhathi ukuthi hayi nali ibhola ngapha. Singapha-ke manje. Inkinga-ke abafuni. Mina angisho ukuthi lento engiyishoyo ngisuke ngithi ivumelana nayo. Isincisha lawa amandla akho ukuba i-fan nani. Kodwa enye into siyayibona ukuthi yabo manje uhamba nayo ubani. Yabo mayekhuluma ngapha Mthandeni uyabahlekisa abantu. Yinto yakhe, uyabahlekisa abantu, uyabahlekisa. Abanye sebezovela bethi hayi ubunyoni. Unayo leyo nto. Akusiko ukuthi ngoba sihleka kanje nina nomona esingakho. Bathi naba siyinyoni umuthi uyahleka. Kuyenzeka nje yabo. Ugazi yes, uvela umuntu athandeke. Ugazi. Ubona-ke bethandeka bobabili. Inkinga ngapha abalandeli basibhlokha ngama-paragraphs. Asiwathandi. Basibhlokha ngama-paragraphs ngapha abalandeli. Kodwa nje kusebenzeni benza kahle bobabili Nkosi yami sesikhuluma iqiniso. Kodwa iy'khathi ayifani amalanga awafani. Kunjalo nje nanini. Ngaze ngakhuluma.